Ngibingelele ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibikelele kuphi nakuphi la obukele khona ke makuthi ke usuku lakho lokuqala ukuyona ke le channel awenze kanje ulike i-video bese ke uyasubscribe kuyona ke i-channel ungaphinde ke uciphe notification bell ukuze uthole ama notification uma kukhona ke i-video esifakayo. Kule video yamanje ngizokupha ama injury update kwiqembu iBhakabhaka iOrlando Pirates ke njengoba ke sazi sonke ukuthi ke njengamanje umdlalo esiwulindele umdlalo la iBhakabhaka izobe libhekene namaZulu. So ngizokupha ke i-list enabadlali abangabaningi kodwa nje abancane abadlali esingakulindela noma sikulindele ukuthi namhlanje abekho emidlalweni wamaZulu versus iOrlando Pirates. Umdlalo wokuqala engicabanga ukuthi ke sonke siyamazi ukuthi ke njengamanje usekwi-injury for isikhathi eside laphaya uSihle Nduli. uSihle Nduli ke ungumdlali waseswini impela ke usakwi-injury kulomdlalo akekho osukwini lwanamhlanje. Omunye umdlali bese kuba uSelawelo Raseboja naye futhi kokubikwa ukuthi ke uthe ukuthinteka ukwi-injury. Sike sambona kuma training eOrlando Pirates kodwa akekho fit enough ukuthi ke usengabuyela enkundleni mhlambe ke akwazi ukuthi ke aparticipate ekuwona ke umdlalo. So naye akekho ngenxa ye-injury. Iyona update ebengiphethe ke njengamanje. Like i-video, subscribe kuyona ke i-channel. Mina nawe asihlangabezane kwi-video elandelayo. Nisale kahle.